Nijabulela lokhu-ke nje, anikhuzi, anikhuzi, nihlele nivuna nje, nivuna nje, nivuna. Ake uyibuze ukuthi yini ndaba uwele waxabana wonke umuntu, wonke lo muntu ngabe uyazondwa. Mina nje sengingazonda ungizwe ngakwethu. Hayi bo, ningaba ubhululi bakhe kodwa khona into engenze nishintshe ukuthi wakithi. Anibuzi ngani? Nithi hawu, wasexabana nowelile futhi owakubo. Hayi kanti ukanjani lo ungizwe? Lutho ukuze niyamvuna nje, niyamvuna nje, niyamvuna nje. Mayiphatha iheni izophatha isavana baphambi kwenu. Hayi ungizwe use-perfect. Ngeke ungizwe shintshe ngoba abantu abaphila naye babheda bambonisi. Ungizwe ngabe yonke nje into uyayi-addressa, niyavuma sho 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 sho. Anihlale ngani aphatha umuntu oyiqiniso mfowethu, ngeke. Hayi wrong nawe la, uyabheda lana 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 la. Nje ndlela nishaya ihlombe nje, qwa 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 qwa, goxa isavana, qwa qwa qwa, goxa yangamaster, qwa qwa qwa. Mina ungizwe bengimtshela, uyangazi, bengimtshela nje sebheda, ngimkhuze kwesinye isikhathi sheshe ngimbone nje usehlathini, bengahleli ngimseka njalo. Ungizwe unje nje sewoniwe yini? Ungizwe benganje sanele wahamba nani sebole kabi. Ngisho komtshela mina namsebenza ngimhlebi. Xabana kanjani nomuntu wakwenu? Waba ngani nami lo? Anikaze nihleli phansi nimbuze. Wonke umuntu emsukela. Hawu kahle nini? Utshata wayekusukela. Umkhodi wayekusukela. Manyathi uyakusukela. Uwelile uyakusukela. Hayi ngeke. Ha. Naphathini kusukela wonke umuntu. Umanyathi lanathi lapha enkandla. Ngathi kushoniwe. Umanyathi ngase ngamphakela. Ubangeni nomanyathi. Uhamba neplate inoyihlangala.